Kuthathe izinsuku ezine nje kuphela ukuqeda usizi lukaMhlongo bese lidonse iminyaka eyisithupha. Ukusizakala kwakhe kukhombisa amandla ezinkundla zokuxhumana njengoba udaba lwakhe lwavezwa okokuqala yiThuleleni TV okuyinhlangano esiza umphakathi ikakhulukazi KwaZulu Natal. Ukuthi sinakho ama-resources ukuthi singakwazi ukuthi simveze ezweni nasemphakathini sicela ukuthi alekeleleke abangakwazi ukuvela nosizo basiza singakhathaleli ukuthi usizo liqhamuka ngayiphi indlela as long noma simbona umfana esindile. Ubesezame konke njengoba wayesehanjiswe nakubelaphi bendabuko kodwa bamtshela emehlweni ukuthi inkinga yakhe idinga unyango lwasentshonalanga. Kuningi esekumele kukhishwe lokho kwenza ukuthi ikhule lento uyabona kwenza operation from esibhedlela. Then ke once wenziwa ioperation from esibhedlela bangenelela iphathimandla wonke umuntu uNtando uzokwazi ukusinda. I-Newzroom Afrika nokuyiyona esethulela lezi indaba ibe isithatha indaba kaMhlongo yayikhombisa izwe lonke nalapho ke udaba lwakhe lwadonsa iso likadokotela Uthuleleni Nkosi oyewazibophezela ukuthi uzomsiza. Is going to be operated on for hydrocelectomy and the plastic surgical reconstruction of the scrotum. Mhlongo uqale lolu hambo lokuguqula impilo yakhe ngomsombuluko ngesikhathi engena kulesibhedlela esizimele I-Lenmed La Verna esise Mnambithi. This is my first time going for theatre, but I'm crossing my fingers and I'm praying to God to see everything's gonna go well. NgoLwesithathu waphuma egunjini labahlinzwayo wabongwa ukwesekwa akutholile. Ngiyabonga kakhulu kubantu base South Africa abade bekhuleka imikhuleko yenu iphenduliwe South Africa. Mhlongo bekungathi uzalwa kabusha njengoba izolo isisebenzi sesibhedlela simgunde izimpithi zakhe khona esibhedlela ukukhombisa isiqalo esisha. Kuthe eqeda nje ukugunda kwavela uswala kahla lwensizwa obelikade lufihlwe usizi nezinhlungu ebese zimkhahlameze iminyaka eyisithupha yonke. Mhlongo kulindeleke ukuthi akhishwe esibhedlela kusasa ebese eqala ikhasi elisha lempilo yakhe. Inhlangano iThuleleni TV ihlela idili lokwamkela uNjomane ekhaya eNanda enyakatho yeTheku.